Ngiyababingelela abazalwane nabo bonke ababukele egameni likaKristu Jesu. Amen. Ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu, ngithethelelwe izono. Sikule nkonzo yomthandazo egameni likaJesu Kristu. Ngingakakhuluma okuningi, singangena ezwini lapha encwadini yabase-Efesu, Ephesians chapter 1, sawufunza verse 3 bese siyathandaza. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who had blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Malibongwe igama lika Jesu. Uthi makabongwe uNkulunkulu Baba wenkosi yethu Jesu Kristu, owasibusisa ngazo zonke izibusiso zikamoya kuKristu. Malibongwe igama lika Jesu. Sisemkhulekweni egameni lika Jesu Kristu walenkonzo, sisonzela kuNkulunkulu, sifuna ubuso kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Lithi lezwi makabhala lolobhalako, makabongwe uNkulunkulu uBaba wenkosi yethu Jesu Kristu ngazo zonke izibusiso. He has blessed us with all the spiritual blessings in Christ. Makabonga uNkulunkulu. Uma singena kulomthandazo, njengoba singenile sithandaza, uNkulunkulu sibusisile ngazo zonke lezibusiso zikamoya. That's how we activate lezibusiso ngomthandazo. Singena emthandazweni, sifuna uNkulunkulu, sifuna ubuso bakhe, ngoba kuningi okwenzeka la ngaphandle, kodwa ngezwi likaNkulunkulu siyakwazi ukungena and acquire and activate leziphiwo zonke lezikamoya uNkulunkulu asiphe zona. Siyothandaza egameni lika Jesu Kristu kunalokho ukuthi uNkulunkulu sibusisile ngazo zonke leziphiwo zikamoya, bese uthi makabongwe yena uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu ngazo lezibusiso ekasibusise ngazo thina singabantwana bakhe, thina sesingenile sisembusweni wakhe. Athuma abafundi bakhe, hambani nenza abantu abafundi bami. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba ukuba sisondele kuye emthandazweni. Sazi bazalwane ukuthi yena usibusisile ngazo leziphiwo zikamoya ukuba simkhonze, ukuba sithandaze, simfune yena nasekufihlakalweni yakhe, simfune yena umoya oyingcwele asisize, ngoba nguye ombulayo uKristu. Athi uNkulunkulu ngezwi lakhe ubuthululile ubuNkulunkulu bakhe kuKristu Jesu. Siyothandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asisize uNkulunkulu, sambulelwe, sibone ububi bethu sikhona kulomthandazo, bese siyaphenduka sibuyela kuye, ngoba uthi yena seyikhona lezibusiso zakhe usibusisile ngazo kuye uKristu. Siyathandaza egameni lika Jesu. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu ophezulu konke, mdali wezulu nomhlaba nakho konke okuphakathi kuwo, unguJehova uNkulunkulu wethu osibusisile ngazo zonke leziphiwo zikamoya. Uthe wena sikukhonze ngazo ebandleni. Siyathandaza egameni lika Jesu Kristu, sizibandla lakho, usiza abantwana bakho, usiza ibandla umzimba kaKristu. Singene siphelele,
sifinyelele ekuyazini intando yakho. Makabonga uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ngazo zonke nezibusiso zikamoya. Sikuye uKristu, makamphuleke uKristu empilweni zethu bese siyamkhonza ngomoya nangeqiniso, bese siyafinyelela ekulazini iqiniso ngegama lika Jesu Kristu. Noma ngabe yimuphi obukele lapho ebambeke khona, ngibiza igama elinamandla onke, agashuleke, akhululeke, ambone uJesu njengomqali nomphelelisi wokukholwa kwethu. Baba, siyabonga, udumo namandla nobukhosi kungokwakho kuze kube phakade.